ngoba ifu liphezulu kwalo. Leli lifu beligathi ukuthi abangaphunyuki ngoba khona phakathi kwabo. Abakwazi ukudabula enkazimulweni ngoba kunefu elibagathileyo ukuthi hlalani lapho phansi kwanenkazimulo ngoba ilona lizobatshela seningahamba seningahlali seningasuku woza bagele. uMose wayengena kungena etendeni lokuhlangana. uMose wayengena kungena etendeni lokuhlangana ngokuba ifu lahlala phezu kwalo. Yebo. Nenkazimulo kaJehova yagcwalisa ithabanakele. Inkazimulo kaJehova yagcwalisa ithabanakele. Yebo, was. Njalo lapho ifu lenyuswa ethabanakele. Oh, nabantwana endlini abese. Njalo ma ifu lenyuswa ethabanakele. Abantwana bakwaIsrayeli baqhubekela phambili. Oh, Nkosi yami. Esihambeni zabo zonke. Shezi manje enyunga baqhubekela phambili. Manje mine bahlale enkazimulweni. Ngizosizwa ngothabisile wedwa ke mfowethu. Mama limumva ifu. Inkazimulo iyabashudula. Mama lima iba sustain phakathi kwayo. Mama iphezulu mncane. Ithi lento alihambi kodwa noma lihleli liphephile. Ngoba ifulile ifimbele ukuphunyuka. Ifimbele ukuhlala enkazimulweni. Mama fantastic kumalo inkazimulo ihamba kwayo. Funda nabezitha uzokuzwanda izoba khona manje bese sithandaza siqhubeka. Kepha uma ifu lingenyuswanga. Ngiyalizwa leli ifu. Uma lingenyuswanga kusho khona abantu afanele benze sure ukuthi le ifu liyenyuka. Ngiyazi lena ngathi yangaphambili ethi akuphutshelwa ifu lingekho. Awulimisi into ngoba bekumisile ucheck if Jesus. awubiza abantu eholo ngoba bebizile uthakazif bese ukhipha iposter ngoba uzothi ayikhipha uthola ifingekho ukhipha izagoma bacheck ifu bathi mali nyuka nathi siyahamba woza makeke Babe baqhubeki kwaze kwafika usuku lokwenyuswa kwabo. azange baqhubeke until kufika usuku lokuthi benyuswe. Yebo. Woza ndaba ezinhle. Ngokuba ifu likaJehova laliphezu kwethabanakele. Ifu likaJehova laphezu kwethabanakele. Nomlilo wawukulo ebusuku emehlweni ayo yonke indlu yakwaIsrayeli ezinkambeni zabo bonke. Isho malinga nasithola ifu. Sithola inkazimulo. Sithola ukuhamba. Sithola ukuma. Sithola ukuphakama. Sesithola umlilo. Wathi bathi angishilo ngizoswa abantu abancane siyoshumayela mfundisi sithandaza ukuthi ngokwathi angishilo ethi ngeke usustaineke ku2024 njengoba uhamba neconstitution ushifu babathi ngimemezela into ethi uzohamba nomkhuba wokukhonza manje uma ungawashifu uzosala nencwadi ifu lingekho uzosala phetha amabhuku uthi kuclose banwane limali ifu thole sebengekho uthi uyabathalaza ngesonto ubathole behomsen ubathole bengele phansi ngezisu bethi bayade wena ungele esihlalweni bethi bayade wena udwele bethi bayade wena akusimakade wamabana uyinkosi. What are we seeing 2024? More 12 was it 31 zithi 1 awuyela ama cricket awuphakama manje. Isito wema ni 80 si approach season yokuphela okusevana ngama gifted sisevana ngenkazimo. Si approach ito ethi naba hlebelela kahle naba lezambulo bayaphelela siyaphathiswe
Ngizwe into ethi njengoba amakhambi uzokhipha isidi uNkulunkulu uzoxeka umthelo weartist akushiye nefu. Ngizwe into ethi njengoba masithuma la sivuyela amasontweni ethu siyobuyela sibhinqa